Sanibonani mfethu, nginimelele ngiphinde nginamukele kwiNyakatho TV, umqalo we-channel sacala onjulukileyo. Uchofe ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe uzongiqala ukuthola izindaba. I-channel yakho ithanda kakhulu iNyakatho TV, bafowethu ngiphathele indaba ezihlekisayo. Hey bafowethu, Uwelile intombi yakwaMchunu isiphostile lapha ephejini layo lika-Facebook ithi 2024 to 2025 noma ungavala. Jumbo featuring Ukhuzani, iyona ingoma ezohlukanisa unyaka. Hayi bafowethu, yabona ezingamaskandi usuku nosuku bafowethu, uthola kuney'gigaba zakhona. Hhayi kushubile bafowethu, hhayi ngeke. Kungenzekani bafowethu lokho? Ngibonile impela nalapha kuma-likes ama-reaction laphaya, ba-react-ile abanye abantu bayanyanya, abanye abantu bayahleka kunjeya. Hhayi ngeke, uyalisusa uchuku lo sisi lo, hhayi uyalisusa, hhayi uyalisusa uchuku, hhayi. Wenza sure ukuthi hhayi ufuna ukunakwa, uyakudinga ukunakwa ngempela, wenza sure ukuthi amehlo abantu uyawathatha. Kungenzekani bafowethu ukuthi Ukhuzani benojumbo bewudabula unyaka this time, ngoba phela ingoma ekajumba kuyona yakhuzani. Kungenzekani bafowethu? Awuhlale lapha ema-comment section usho ukuthi wena ungakuthokozelani ukuthi 2024 to 2025 kuzohlukanisa unyaka ngengoma Jumbo featuring Ukhuzani noma ungavala. Bafowethu awuhlale kuma-comment section. Kubi. Nayi indaba izoba nkulu. Ngiyakutshela phela kade la ipostile la. Ungakhohlwa ukusubscribe bafowethu, ngiyabonga.